Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi nangalesi sikhathi nangalolu suku. Kuhlezi nje kuyisimanga kakhulu ukuthi sisondele eduzane noNkulunkulu ngokuthi sihlezi silibiza igama lakhe, sihlezi simbabaza, sihlezi simbonga. Yazi uNkulunkulu uhlezi emangalisa ngendlela eyisimanga ngoba uhlezi esivulela isifuba sakhe ngezinto eziningi ezinkulu, izinto futhi engangazi ukuthi kanti lezi zinto zikanje, kanti lezi zinto zinkulu kanje, kanti uNkulunkulu uthanda lokhu, kanti uNkulunkulu, wow. And which makes it more clear why izingelosi ngaso sonke isikhathi zihlezi zithi mazimbabaza, zithi mazibheka phansi, ziphakamisa amakhanda, zibona ubungcwele obusha, same as nathi silapha emhlabeni. The more sondelana noNkulunkulu, that is the more you realize ukuthi uNkulunkulu kanti mukhulu, umangalisa kangaka, cause umusa wakhe mukhulu ngaphezu kwayo yonke into, ububele bakhe, amandla akhe, uhlezi ehlalela ukuziveza, uhlezi ehlalela ukuzivezela lo mhlaba esikuwona, uhlezi ehlalela ukuzivezela ukungcola, uhlezi ehlalela ukuzivezela ingaphakathi othina uqobo lwethu efisa sizazi, siziqonde, sazi ukuthi sihlalele lapha emhlabeni, sazi ukuthi siphilelani, sazi ukuthi yini ekumele siyilangazelele nekumele singayilangazeleli, sazi ukuthi ikuphi ekumele sikushaye indiva, sazi ukuthi ikuphi ekumele sikugijimele ngakho konke esinakho ngamandla ethu nangesikhathi sethu. So ngaso sonke isikhathi kumele sihlezi siqwashile, siqwakashele ukuthi sikwenze konke umdali wethu asiyaleza ngakho, ngokuba ekugcineni kosuku kuzosiza thina abantu lapha emhlabeni, ekugcineni kosuku kuzokhulula thina abantu ngoba asizazi ukuthi siboshiwe, asiziboni futhi ukuthi siboshiwe, kodwa ngokwazana noNkulunkulu is the only one who will make you realize ukuthi no man, you are actually at a jail la ukhona, kahle kahle ulahlekile, kahle kahle udinga lokhu, udinga mina, udinga uthando lwami, udinga ukubuyisana nami khona uzokuphulukisa ebese ubona umbuso wezulu ngelinye ilanga, ngoba izona izindaba ezibalulekile lezo ekumele sihlezi sizikhumbuza ngazi ukuthi hayibo, umbuso wezulu ususondele, phendukani, umbuso wezulu ususondele, phendukani. So namuhla nje it's on the 12th of March, ngiphupha engazuthi ngiyafika in this house. Mangifika kulo muzi ngibona lo bhuti lo engimaziyo, you know those young pastors, abafundisi laba nje abahle, abasabancane, abasakhula, abasanaleyo drive leyo nalelo vangeli lelo. So mangibona lo mfundisi ngingene lapha, ngimjwayele vese, I know him. Ujwayele nje ukuhamba nje ngezimoto ezinkulu and uthanda nje ukuba mkhulunyana ngomzimba nomkhaba, you know, all these things. So ngibazi njengomuntu nje o-right eziphilela impilo ekahle, but mangimfica kulo muzi ngimfica eyisibotho. Sonke siyabazi abantu abayibotho, abantu ombonayo ukuthi lo muntu lo akazi nanyaka, akazi noma liyaphuma liyangena, akazi noma kumele asebenze, kumele ashade, kumele enze nanoma yini, futhi methanda uhlale engcolele, engahlala engcolile whole week, engangageza, nje umuntu oyisibotho. Bake bambize kanjalo, forgive me ukuthi ngibiza abantu baNkulunkulu ezibotho, but I just wanted to put a name abantu abazosheshe bakwazi ukuthi bal-understande ngalo, ukuthi ngizama ukubeka siphi isithombe noma ngizama ukukhuluma ngani. So enjalo uhleli ebhentshini akagqokile lutho ngasenhla, nakhona kade edla ukudla okuzibhedelayo nje, you know, i-coleslaw. Kuna abantu abaningi mabe beyenze coleslaw, like you take your cabbage and then ufake mayonnaise, abanye bafaka amanzi. So leya coleslaw yakhe ibiyenziwe in such a way that ifakiwe ikabishi. So there's this cabbage, the different types of cabbages, red cabbage and elihlaza, walifaka emayonnaise kodwa wafaka amanzi amaningi. So kwavele nje kwabe nje isibhabhaba nje, isixhiphixhiphi, into ongayazi, and into enyanyekayo futhi, kodwa in the dream bengazuthi futhi inephunga elimnandi. That is what I underlined kakhulu. Ebese ngithi kuye khona la ephushweni, ngithi hawu, ngoba ngiyakwazi nje umkhulu wena, umuntu omkhulu kabi, futhi udriver imoto enkulu, uphila impilo e-right nje, and
was like, habe, underline his words. He was like, habe, phela akukona okwami, okwama. And immediately ngithuke ngithi, hawu, what does it mean ukuthi akona okwakhe? Because I know that car, it is his. He owns the car. Like sengikhuluma nge-real life. I know he's got that car eyakhe nje ngiyamazi impilo yakhe. Kodwa in the dream he said to me, akusikona okwami. And the dream ended khona lapho. And immediately when I woke up, uNkulunkulu got me straight wangisa kwincwadi yabaseThimotheo bokuqala chapter 6 verse 7. But before we get to that, lo bhuti lo uma ngimbheka ngokumazi kwami, uma ngimbheka ngendlela ayiyo, ubhuti nje ongazi ukuthi akaswele lutho because he's got all the money. Imagine umfundisi and njengoba kade ngishilo ukuthi udriver this big car, umkhulu nje, yonke nje into yakhe nje ihamba kahle, yonke nje into yakhe nje isesimeni nje esiphezulu, isezingeni ongase nje walicabanga nawe. So lo muntu lo ongasweli lutho, uma ethanda ukudla ucheese ngadla noma iluphi uhlobo lika cheese, methanda ukuthi ahambe azikhiphe njengamanje ngangena kwingqovu yemoto yakhe agibele ehamba eHillcrest, methanda nje ukuthi ayiThekwini ngayiThekwini. You know those people abathola yonke into abayithandayo ngesikhathi abasithandayo, abaphila nje impilo emnandi ngalendlela eyisimanga, kodwa and futhi underline the fact that unomkhaba, kodwa iqiniso ukuthi kuyiqiniso we need to underline ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi lapha emhlabeni ayikho into okungeyakho. It will never be something that is yours. It will never belong to you. Even you can own that company for years, akusiyona yakho. You can own that house. We kokele 3 million, akusiyona wako. You can have 10 billion in your bank account, akusiyona yakho. You can have the 10 cars in your garage, akusizona ezakho. So let us quickly go to incwadi uThimotheo wokuqala chapter 6 verse 7. Ofundeka kanje. Uthi, ngokuba asilethanga lutho ezweni, kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi. I repeat. Ngokuba asilethanga lutho ezweni, kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi. Lapha emhlabeni uzelwe unqunu, uzelwe ungaqokanga, uzelwe unganalutho, ungaphethe lutho. And noma usuhamba futhi ubanjalo. Ngisho kuthiwa bengakuthatha iBM lakho. I remember nje this story bathi is it a print deyase Nigeria. Yayikade ineyimoto inazo zonke izinto bayingcoba neBMW yalo. Kodwa akusizi ngalutho lokho because that BMW is just gonna be ukudla kwezintuthwane lapha emhlabathini. Ngisho singathatha izimpahla zakho zonke, wardrobe wakho wonke sulayisha sikugcobe nawo lapha ethuneni lakho. Ngisho singakhipha yonke imali yakhe ebank siyokugcoba nayo, but ayikusizi ngalutho because it's not yours, into yalapha emhlabeni nje kuphela. So impela ubeqinisile uma ethi lo yabhudi akukona okwakhe. So kuyingozi enkulu ukuzibonga ngezinto zalapha emhlabeni ngoba nanoma zingakukukhumalisa kangakanani, because you're gonna be so big, you've got all the money, you're gonna be so better, you've got all the cars, you're gonna be driving usumkhulu usungaphezulu wena usuyakhukhumala usuyisidudla ngoba usawalki awusenzi lutho. But underline, it is not yours and will never be yours. Akusoze kwaba ngokwakho, uzokusebenzisa nje kuphela isikhashana lapha emhlabeni but uzophinde ukushiye la. Lezi zinto lezi ngisho zingakwenza wesabeke, because abantu abaningi abanemali bayasabeka, ngeke uze approach nje sinoma kanjani. Ha usibanibane uyesabeka, but ngisho ungakhukhumeza kubeke kulesi asicoco esiphezulu kangakanani, it will never be yours. Number 2, kungakwenza uhlonipheke. Awuthi usibanibane ubaba uMkhize ave hlonipheke kabi nje, akathinta uthintwa ngothi, it will never be yours. Ngisho ngakwenza uthandeke,
Yes uyathandeka. Nkosi yami, buka muhle kangakanani. Ithi imali yamgeza umuntu, imali menza umuntu u1 no2 no3, but it will never be yours. Sikwenze futhi ulangazeleleke. Because impilo yakho abaningi bayayifisa. Uthi yazi nje mangase ngifane noSibanimani, yazi mangase ngifane noMamkhize, mangase ngifane noSomizi, mangase ngifane nomuntu o1 no2 no3 bukunemali kangakanani. But zonke lezo zinto still you go nowhere ngazo. Hlezi wazi uma ungumuntu ukuthi ayikho into okungeyakho lapha emhlabeni, ngoba ngisho nezindodla ezingakanani ziyasala. Ukuba okwakho futhi kube zonke lezi zinto zakho ngabe uhamba nazo futhi ngabe zikusiza nga-something ngale kwethuna. Lento ifana nokusebenzisa ishawa, umbhede, iTV, konke kwase hotela. Nanoma ungaze ushuthe ufake that white towel ulibophile lana umuntu esilisa ulifakile la esinqeni ushuthe ukuthi ngise hotel ukuthi 10-star hotel futhi uzuchazeke nawe uyazishutha uyaziqhenya ngayo yonke indlela noma kwenzakalana iqolo noma ihotel lakho likumbi iqolo just for that single night ngobusuku obubodwa nje kuphela. Noma ungalala lo mbhedi uzishuthe uthi bukani i-flat screen ngibukayo. It's just izinto zase-hotel akusoze kwaba ezakho. Awusoze wagoduka nazo. Awusoze. Because they will watch you. There is that camera. Ukuthi yes, these towels esikunikeza wona maningi vele ase-bathroom lakho but akusiwona wakho. They are just for you to use them la. Usahleli la. Usa-enjoy le life yala kule 10-star hotel le oyikhokhelile futhi. So uNkulunkulu is making it clear njengamanje ukuthi izinto futhi noma zingakhokhelwa kangakanani uthi into ngiyikhokhele imali engaka akusho ukuthi eyakho. Labo ngqovu bosofa obakhokhelile, yes they are 100,000 wabakhiphela lapha leather garage, but abazokusiza ngalutho bayosala khona lapha emhlabeni. Noma ifridge lakho ungalikhiphela izimali ezindodla ezingaka, lo 80 inches we TV yakho ungawukhiphela ama savings wakho wonke, but it will never be yours. It will never help you with anything. It will never make you rich umbuso wezulu, just because linge yakho, just because ukwenze wakhukhumala, just because ukwenze wabuke kungcono wena kunabanye, ukwenze wasabeka, ukwenze impilo yakho yafiseka, ukwenze wathandeka ngoba kube ngazi ukuthi okwakho, but it will never be yours. Just like that brother wathi lalela akukona okwami kumele ngenze njani. And I'm like mina, how izinto ezinkulu kangaka ngikwazela zona mina uzothi wena akukona okwakho. And yena okwakhe it was to eat the dirt of the food. Okwakhe it was eat lo msangano okudla. Ikona okwakhe ke lokho. So lapha emhlabeni, people, you must always stay to remind yourself ukuthi izinto azizona zakho kangakanani. Hlezi wozikhumbuza ukuthi noma lezi zinto zingamnandi kangakanani, noma lezi zinto zinganjani, zingalangazelele kangakanani, noma kumele uzisebenzele kangakanani, kodwa ziyaphela futhi akuzona ezakho. Kodwa into okungeyakho, I want to specify this, very important today, into engeyakho umphefumulo wakho. Lona awudinga ukudla okuyizwi kaNkulunkulu. And loya uyaphuta umphefumulo wakho akawufidi lutho okuyizwi kaNkulunkulu, kodwa ufida ukungcola. In as much as umfundisi, I remember nje I once went, I think it was a funeral. Kuyena ophethe umngcwabo. Sorry, there were two pastors bephethe umngcwabo. Bese pulpit lapha bafike wafika wafunda ivesi, waqede lapha khona epulpit. Sambona usebusiness phone. And ngaze ngayitshela ukuthi hayi hlapha amehla mawaboni kahle. Ebusiness phone. Epulpit. Umbona ukuthi uyazi uMandla uyachetha umfundisi. So ubusy uzidla ngezinto ezingadingeki, uzidla ngezinto ezimungcolisayo by eating that dirt of a food. Imagine udla ukudla okungcolile kukwenzana esiswini sakho. Akungcolisi. So eating everything eyisono
lapha emhlabeni ingcolisa ingaphakathi lakho, umphefumulo wakho. That is the real food okudlayo wena usalapha emhlabeni. Iyona ndlela ozondla ngayo, iyona ndlela ozinakekela ngayo, iyona ndlela ongayo wena muntu ulapha emhlabeni. You are not eating anything ekungeyakho. You are not grasping and gaining anything ezoba usizo kuwena, but udla nanoma yini ekhona lapha emhlabeni oyithandayo. Usenkonzweni, you are busy on your phone, you are eating dirt. Usenkonzweni, you are busy with porn, you are eating dirt. Usenkonzweni, you are busy with all the things you are doing. You are dirtying your soul because uyazingcolisa. uNkulunkulu ezama ukukhuluma nawe wena awulaleli, ubusy nesono. Uyanengeka ngaphambi kwaNkulunkulu. I want to promise you that today. So ngisho ungayilangazelela kangakanani izinto ezikhona lapha emhlabeni akusoze kwaba yizakho. Iqiniso elinzima lelo. But kumele ulazi wena muntu. Ngoba kusiza ukulangazelela zonke lezi zinto because igcineni kosuku akuzona ezakho. La emhlabeni wazala ungephethe lutho futhi uyohamba ungaphethe lutho. So stop gaining and trying to work for all these things. Uzozilangazelela uzigijimele kodwa kukusize ngani? Zibhizi ziyakuncuza nje kuphela but njengokuya ehotel uyospend 10,000 ngobusuku obodwa sikuncuzekile imali yakho so enjoyile sekuphelele sekudlulile usuzuzeni awuzusanga lutho kodwa uluzile. So lapha emhlabeni if nizozela ukuthi nizosebenzela imali, nizosebenzela belungu, nisebenzele konke nikusebenzela engekho uJehova, nibhizi niyaluza, niluza isikhathi sokuthi nisebenzele imphefumulo yenu. And guess what? Ukungazani kwakho nawo noNkulunkulu uyobhubha ngelinye ilanga. Ungazani kwakho nomdali wezulu nomhlaba kuzokwenza ukuthi uliholeleke esihogweni, because if ungekho busy noNkulunkulu ngiyakutshela ubusy noSathane. If ungekho busy nomyalelo kaNkulunkulu busy nemiyalelo kaSathane, le ekuyisa straight to esihogweni. There is a video futhi khona la imiyalelo yomnani kaSathane. Please watch it people. Khona uzowazi ukuthi uSathane naye urepresenta izinto ezikanjani. Lezo kumele uzazi, uziqonde, uziqaphele ukuthi ungazenzi. Uqaphele ukuthi ungayigcini lemiyalelo because if ungayigcini yaNkulunkulu, Exodus 20, if you do not keep it, ukhipha ewunani kaSathane. I promise you that. Umphefumulo wakho iyodwa into oyithokozelayo, iyodwa into othanda ukuyidla. Uthokoziswa ukuthi uyazana noJehova. Uthabiswa ukuhlabelela. Uthabiswa ukufunda izwi. Uthabiswa ukuzwa ngoJehova odalile izulu nomhlaba. Umphefumulo wakho yiwo lo ohamba uhamba futhi ngale kwethuna. So uma ungenamphako oyizwi likaNkulunkulu uzolamba futhi uzongazi lapho kumele uye khona because ukwazana noNkulunkulu usangane nokwethuna, that is when your soul get fed with each and every food okudingayo. Wazi ukuthi ngizigxisha uphuthu ukuze ngithole amandla ngoba ngizoba nemarathon ngakusasa, ngidinga amandla ngikwazi ukuthi ngisuke eMaritzburg ngize ngiyofika eThekwini. So you will know what to eat ukuze uhambeni lakho uzokwazi ukuba namandla. So lapha emhlabeni you will need to know what to eat ukuze ohambeni lwakho lo lapha emhlabeni wazi ukuthi angihambi mina esonweni ngoba mengihambe esonweni ngizoya ekufeni, ngizoya esihogweni, angihambe ekukhanyeni, angihambe eqinisweni ngoba mangihambe eqinisweni definitely ngizobona umbuso wezulu, definitely ngizombona uJehova, definitely ngizophila impilo engunaphakade, definitely nami ngizolibona ihundlu ngelinye ilanga. So izono zikhona abantu baNkulunkulu, please see your life, introspect your life and see ukuthi isiphi isona engisenzayo. Yiphi mina into engingayingenza ngaphambi koNkulunkulu engenza ukuthi ngingabonani naye ngelinye ilanga, because it's all about your soul. It's all about umphefumulo wakho. It's all about ukuziphilisa nokuziphulukisa. Because I want to remind you today by this dream uNkulunkulu zama ukuchaza emphasize ukuthi kuyisono kangakanani ukulandela izinto zalapha emhlabeni. Abesethu uJesu ningalangazeleli ingcebo yalapha emhlabeni lapho khona kufika khona isela kufika khona inundu namasela efohla khona ebe yonke into yalapha emhlabeni uJesu into ayizama ukuyichaza ukuthi iyaphela, iyadlula. That big fat screen TV ozoyisavela for as long as 3 months ufuna ukuyithenga ngelinye ilanga vele ishawe izulu iphelele kanjalo. Uzokwenza njani? Uzophinda ubuye futhi usave for another 3 months. That car oyithanda kakhulu ukudlula uJehova iyoshayisa ngelinye ilanga bese kuthiwa it's beyond repair, mhlawumbe futhi iphelele la nomphefumulo wakho khona lapho in that scene. And then bese uthandile yona ngaphezulu kwaNkulunkulu kungeyona yakho ozoyishiya lapha emhlabeni, kuzokusiza ngani?
Why do you have to love uthanda i-TV yalapha yayi-hotel ozophinda ushiye khona lapha e-hotel ezongakusizi ngalutho? Uzoyithanda vele, uzowenza njani? Uzoyigona, uzolibela uyiqabula ukuthi oh Nkosi yami yaze yinhle i-TV yaleli hotela, oh waze wamnandi lo mbhede. Kukusiza ngani ukuthanda lo mbhede? Because uzoshiya la ehotela vele. Zisize ngokuthi uzikhandlekele ongokwakho ozokusiza, okuzohlala nawe, ngokukhandlekela umphefumulo wakho lo ongafi but ophila ingunaphakade. But ngokwenza kwakho kanjalo uzobuzisiza wena so that uzobonana noNkulunkulu, khona uzothola umbuso wezulu. But if uzolangazelela okwangaphandle ongeke kwaze kwakusiza ngalutho, kuzokukhosta imali, kuzokukhosta energy, futhi kuyaphela kuyadlula within 2 minutes. But okwasekhaya ezulwini okurepresenta wena, ingaphakathi lakho, uqobo lwakho lokodinga ukukulangazelela, odinga ukukusebenzela, kubuyela kukho phela nanamhlanje. Because mina ngimangalile, I'm like that guy. How can you say ukuthi akuzona izinto zakho lezi? Because I know all these things. They called your name. That car is yours. How umuzi wakho omkhulu kangaka? And he was like, no, that's not mine. Okwama. Uma ubani umzali ubani? Isitha lesi esulawo esiwusathane, lesi esiqamba amanga, esiqambela amanga sithi you need to work for all these things. Ebese masuzisebenzelile zonke lezi zinto uzoba nokuphilo phakade, uzobusa, uzoba nako konke lokho, kodwa uthola ukuthi akwenzeki. But ulibela ukulangazelela, uzigijimela lezi zinto kodwa ungazifici ngelinye ilanga. So kuyiqiniso ukuthi yonke into ekhona lapha emhlabeni ayisizi ngalutho. Ngisho abantu bengalangazelela kangakanani kodwa ayisizi ngalutho. Even the guy, the smartest guy, uSolomon, uyayichaza le ndaba. Uyasho ukuthi ngithe sengikusebenzele konke, ngabona ukuthi ingcebo yonke iyize lezi. Ngithe senginemali, nganemfuyo, nganamakhosikazi, ngabona ukuthi lezi zinto lezi mase sengishonile ngizoyishiya noba. Konke kuyize lezi. So zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni ziyize, akuzona ezakho. You must know that and remember that. And uNkulunkulu is making it with a very nice clear example. But just i-hotel. Sivakashile. Lezi zinto lezi zisikhashana. But there's a promise uJehova uMdali wezulu nomhlaba asinikeza sona ukuthi masazana noJesu sithola ukuphila okuphakade. And njengamanje izinto ezikhona siyabona zonke ukuthi ziyaphela ngithi, kodwa sifuna ukuthi siphele. Siyabona zonke ukuthi ziyadlula ngithi, kodwa sifuna zonke ukuthi zidlule. But uNkulunkulu usinikeza isithembiso sokuphila okuphakade. La izothi khona impilo izobe ingasenamkhawulo, izobe ingasenanqamuka. Isitha sobe singasekho lesi sikwazi ukuqedela abantu izinto, uqedele imali yakho, uqedele injabulo yakho. But emhlabeni omusha, kuwona lo mhlaba esophila kuwona, if senze intando kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakuba nathi. Uzobe ngasekho ukufa, uzobe usuhlala nomzali wakho umbone every day. Uzobe ngasekho ukukhala, uzobe ungasekho into ezoba nosize enhlizweni yakho. Ngasekho ulwandle, ngasekho amadimoni, ngasekho amaphupho amabi, ngasekho ukinyeka, ngasekho zonke lezi zinto. Langazelela okusiza wena. Langazelela ukudla okuzokwakha. Langazelela ukudla okunjengophuthu okuzokunika amandla. If uzolula udlala ngeparish, udlala neparish, azokuphelela amandla ungakafiki ngisho le la iduzane. But you wasted your energy ukuphekana nalelo parish engakusiza ngalutho. Angabe usebenzise i-energy yakho ukupheka uphuthu ebelezokwakha lokunikeza amandla kulolu hambo lolu lunzima kangaka. So isikhathi njengamanje sokuthi amandla ethu siwasebenzisele uJehova uMdali wezulu nomhlaba. Singawasebenziseli izinto zalapha emhlabeni eziphelayo. Sebenzisa amandla akho ukubuyisana noJehova. Sebenzisa amandla akho ukubuyisana naye ngomkhuleko. Sebenzisa amandla akho ukufunda izwi lakho every day. Sebenzisa amandla akho ukuzila ukudla if kumele. Sebenzisa amandla akho kuseyisikhathi. Ngoba ufuna ukuyisola ngelinye ilanga. Not everything ekhona lapha emhlabeni ngeyakho. Only umphefumulo kungowakho. Because even nale nyama, umzimba nje kuphela ohleli kuwona, idokodo nje kuphela. Ekumele uzusebenzisa izandla. Usebenzisa amehlo, usebenzisa umlomo, usebenzisa indlebe. Ozogcina ufa ngelinye ilanga, usale khona lapha emhlabeni. Ebese umphefumulo wakho kwenzakaleni ngawo. So people, asingancishini imphefumulo yethu izwi kaNkulunkulu. Imphefumulo yethu iyalangazelela izwi kaNkulunkulu. Imphefumulo yethu iyalangazelela uJehova. Iyakulangazelela ukufunda iBhayibheli. Iyakulangazelela ukuhlabelela. Iyakulangazelela ukusindiswa. Iyakulangazelela ukuhlanzwa. Iyakulangazelela ukuthi isono sisuke siphele. Nikeza umphefumulo wakho lokho kulangazelelayo. Khona uzokwazi ukuthi wesuthe.
khona uzokwazi ukuthi masusuthi welakanise ngomoya ongcwele. Ngoba sibhekene emhlabeni sisemhlabeni onenkinga njengamanje. Lapho khona everyone udinga umoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu ukuthi umsize ezintweni zonke. Otherwise if ungekho umoya kaNkulunkulu kuwena, you cannot make it, you will not survive. So this is a very short message nje uNkulunkulu bethanda ukuthi sibe nayo namhlanje ukuthi hayibo isono siyakungcolisa. Hayibo ukhukhumela omkhulu nje kodwa ngaphakathi umncinyane. Futhi ungcolile, futhi uyalamba. And the reason why uNkulunkulu azathi futhi ungcolile, I remember the guy bekaqinile. And uNkulunkulu makes this clear ukuthi mangabe uqimbile ungaqokanga. Ingale nkathi engakwazi ukubheka, engakwazi ukubona. Ngoba ukwembatha something izenzo. Sonke siyazi yonke into oyenzayo uyayimbatha ngithi. Uma wenza isono senze njani siyakungcolisa, right? Ake awuthi ngichaze ngendlela ecacile lento. Mengabe ubhizi nodaka noma ubhizi nokupenda. Lo pende lo olokhunjayo uyakungcolisa ngithi, ungcolisa la. So yonke into oyenzayo ibiba ne-impact kuwena somewhere somehow. So if wenza isono, sikwenza ungembathi lutho engukulunga. Sikwenza ungembathi lutho engubulungiswa. Sikwenza ungembathi lutho eyisenzo esifanelekile esithandekayo emphathiko ngaphambi kwamehlo kaNkulunkulu umdali wezwe nomhlaba. But siyakungcolisa sikwenza ube nqunu, uyakhumula yonke into. But uNkulunkulu uthi asihlaneni sibe ngcwele. And ubungcwele representa ngani? Ngesembatho sobungcwele esiyizenzo zokulunga. Ngoba uma ungcwele usuke wembethe konke okumhlophe. Even izintombi emabandleni amaningi ziyake zimboze because zisuke zisacwebile, eziclean. But ongcolile akasambozi. That is why uma ungcolile isono ufanisa njengomuntu onqunu, ungabukeki emehlweni kaNkulunkulu. So zikade ukuthi wenzani ngesikhathi sakho? Iziphi izenzo ozenzayo zingibathisa siphi isembatho? And uJehova uyasiyala namhlanje uthi simthanda ngazo zonke inhliziyo zethu, ngawonke amandla ethu, ngazonke ingqondo zethu, nayo yonke imiphefumulo yethu. Mina ngiyeza ukuthi nayo sonke isikhathi ngoba isikhathi esinikezwe uye. If umthanda ngakonke lokho, yena uzokufundisa ukuthi ingqondo yakho ihlakaniphise kanjani, yini okumele uyigcine ungayigcini. Uzokufundisa ukuthi inhliziyo yakho kumele uzondle kanjani, ungazindli ngokubi okuningekayo, okuyinkohliso okungamanga. Uzokuyala futhi ukuthi nako konke okwenzayo emphefumulweni wakho uzozuza. Because if wenza izenzo zobubi umphefumulo wakho uyovuza ukufa nokufa. But if wenza izenzo zokuhle uzothola ukuphila okuphakade. Umthanda futhi nangamandla akho wonke uzokunikeza more and more power, more strength to do okuhle ngaphambi kobuso bakhe. So bantu bakaNkulunkulu asibuyeleni uNkulunkulu. Yes, ukukhukhumela ngaphandle nayo yonke into siyakubona uyadrive leyo fortune, but uyazana yini noJehova? But uphila yiphi impilo? Uzondla ngani ngingaphakathi lakho? Ngabe uzondla ukuthi uhlezi you're on calls, busy with money, making contracts, making deals? Azokusiza ngani lawo madili lawo? Ngomhla kuphela. Azokusiza ngani ngale bethuna? Because awufikanga nalutho lapha emhlabeni. Futhi ngeke uzohambe nalutho. But into ozohamba nayo umphefumulo wakho. So usebenzele usaphila. Uyisana noJehova. Amukela uJesu njengoNkosi nomsindisi, ubhabhadiswe, ubuyisane na each and every day, uzihlambulule izono, uvume zonke izono. Izono Exodus 20. Efuphula yonke le myalelo, izona zonke izono lezi. Galatia 5. If uphula wenza zonke lezi zinto ezibalwe lapha, qala verse 19, izono zonke lezo. And awusoze wabona umbuso wezulu. But uJehova ngoba usanethemba ngempilo yakho ngoba usaphila, uthi buyisana naye. Ungabisasenza isono, ungabisakwenza okuningekayo. Khona ezokubona, akubuka umuhle, uthandeka. Khona uzofaneleka nawe ubona umbuso wezulu, uzofaneleka nawe ekhaya ezulwini ngelinye ilanga. Uzofaneleka njengoba nawe ukuthi uphile ingunaphakade. Because umuntu owenza kabi akakudeserve ukuhlala isikhathi eside. If uzovakashelwa ingane igange ekhaya, makuklina ayifuni ukuklina yona, makupheka ayifuni ukupheka, awuzoyijabulela. Uzothi ayibuyele la ivela khona. But ezokwenza kahle ungahlala naye for good. So uNkulunkulu uma wenza kabi ngaphambi kobuso bakhe,
uzoyishotnisha impilo yakho. If ungahloniphi, uzoyishotnisha impilo yakho, usheshe ufe, usheshe ugijime esihogweni. But uma wenza kahle, wandisa iy'nsuku zakho zokuphila, aqhubeke athanda ukuhlala nawe, kube mnandi ukuhlala nawe, kube mnandi ukuhlala nawe. So uNkulunkulu esilangazelela nanamhlanje uyakubiza nawe. Vuka uzondle ngezwi kaNkulunkulu. Ulambile ngaphakathi, unqanele uNkulunkulu, ungcolile futhi. Susa leso sono, susa lokhu kukhukhumala. Uzondle uzigxishe ngezwi kaNkulunkulu. Khona uzoba mkhulu ngengaphakathi. Ungazihlombisi ngengaphandle, ngeke ukusize ngalutho. Ungazikhukhumali ngaphandle, ngeke ukusize ngalutho. Because ingaphandle lisala la emhlabeni, umzimba usala la emhlabeni kwawona. Akusizi ngalutho, kuyanengeka futhi ngaphambi kaNkulunkulu. But alangazelela ukuphila okuphakathi. Ngoba uNkulunkulu naye kufisela okufanayo. So inkosi ibe nani, imbusise kakhulu. Lihle ithemba lo wakamzobe. Amanye amavidiyo akhona ku-TikTok, Facebook, Instagram. Ningakhohlwa-ke ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Abe nani anisize, nibuyisane naye, niphulukise. Inkosi ibe nani. Amen.